Senibingelele ngane zakwethu, uyabingelela bathi isoka lesidudla isoka lengane. Njengamanje ke la eceleni kwami nginaye usisi empeleni not eceleni kwami yimi ucameraman. Njengamanje yimi ucameraman bathi ngiyayibambela futhi ngiyayithintela. Njengamanje la njengoba nibola kumbukiso wethu nangu usisi omncane la uvele wathi nje malume ngicela nami ungifake lapha einkundleni zakho, ungifake ungithintise nami ngifuna ukuthi ngiyibone sisi wami. Mhlawumbe ngakutshela umbukele ekhaya ukuthi wena uba igama Isibongo sami sakaKhamoni. Ubani igama? U-Anointed isibongo sami sakaKhamoni. Igama lakho ngathi lesilungu. Hayi ngempela. So mhlawumbe mathi uyalichaza, ungalichaza ukuthini kumuntu ozobuka lo mbukiso ekhaya? Ngachaza ukuthi igama eliseBhayibhelini. Yeah. LeseBhayibhelini. Igama liseBhayibhelini. Kuyiphi incwadi eBhayibhelini? Angilazi phela kodwa iseBhayibhelini. Oh yeah. So mhlawumbe ngawutshele umbukeli ekhaya ukuthi wena njengoba ula uzokwenzani la? Ngizobukela i-competition ne-awards. Yeah. So I'm here to like support naba abantu bamodelayo. Yeah. Eyakho ipageant nini? Eyami kade yadlula kodwa uMishining Star ukhona. Uyeza Uyeza usendleleni. Yeah. Uqale nomodel? Angazi kodwa I think ngaqala ku-2023. Yeah. 2023? Yeah. Which means iminyaka umodela wena? Angazi. 2023? 3 years. 4, 5, 6. Okay. So mhlawumbe ubani lo ongathi wena wakufundisa ukumodela noma ububukela kuyena ukumodela? Umuntu wangifundisa umodela ngambona lo sis like uNonhle Asanda Madlamini. Yeah. Ngaqala ngo-2023 ngambona. Wathi namba yama wathi uzongimodelisa. So manje uyena so bengifuna ukumbonga ukuthi sengila ngiyabonga ungitrenisa. Ubonga ukuthi ukufundisile, wapheka, wavuthwa, wasuba right. Now usuyakwazi ukuthi uyingele wedwa stage ungasabi lutho. Yebo. So mhlambe iyiphi indlela wena wenza ngayo uma uyomodela ekuthenini uwine isesh uthole ne crown? I just be confident no matter like ngifuna ukutshela abantu no matter you don't win or noma uyawina but just be confident, try again next time. Ngoba just know that you still a queen. Yeah. You still a queen. Yeah. Imaphi nje amazwi ongafisa ukwadlulisa kodadewenu abancane noma ngithi kontanga yakho abalingana nawe mayelana nokumodela? Ngizothi umuntu mefuna ukumodela just give it all your best and like yeah. Okay. In 5 4 3 2 1 sicela ukuthi uhambe. Kunento engifuna ukuyibona ukuthi ngempela kwafundeka. Uzomodela nje ujike lapha thatha ama seconds not minutes, only 5 seconds. Uye lapha uphinde ubuze kimi. 5 4 3 2 action. Injalo wengane zakwethu ngiyathemba niyabona usisi ukhulumile wakhuluma waqephuza, ayi cha uyakhuluma uyaqephuza futhi ekhulumela wase ethi awuthi ngibashayele ama practical. Ngane zakwethu ke sonithatha sinibeka ngakho kwenzeka la emcimbini kaMills ngobuciko. Goodbye ke Tara, bye. Bye.